ukuthi kube sengazi ukuthi iy'ngane ezayele emshadweni ziba namabhadi kuneze ezayele komalume bazo, izona lezi ey'qobo kakhulu, noma yizona othothi isikhathi esiningi ziba nento ethile, noma ziyaphumelela lezi ngane ezalwa komalume, kodwa lezi ezalwa kababa into zakhona ziyafiphala, mhlawumbe kuze kube ngcono uma gcina. Kuyingoba imvamisa uthola ukuthi abanye babo, hhayi bonke, uthola ukuthi kuzohlala umntwana esezoshada uma wakhe, mhlawumbe sesele u-2 weeks, ahlale umntwana esengala esadini la komalume, uma wakhe, noma esekuba uma wakhe, bese yaphuma uma wakhe eyogana, ephume kungakabonathi uzithwele, kungakaqondakali futhi angekho owaziyo, mhlawumbe nakuyena engakaqondi kahle ukuthi hawu kanti uzithwele, ahambe egana cace bemnandi yonke into ibe right, bese kuhamba asole noma ayithole ukuthi nawe ukuthi hawu usekhulelwe, bese beyinika ukuthi umntwana lo uhlale ngalapha kababa, sikhule isisu aze kufika isikhathi sokuthi abelethe aphumelele, athole umfana, bese banomqondo ukuthi ingane lena iyinkosana, uzobulenga inkosana, kuthiwa iy'nhlahla kujatshulwe kube mnandi. Thola ukuthi isikhathi esiningi ngoba ubona iy'nkosana iy'nto zazo zibambekile nje, zidomoloze, ezinye kunzima, zidakwa utshwala, ezinye zingakuganwe akuyeki phambili. Thola ukuthi ingane kahle kahle iy'mfanelo zayo zisaphethwe komalume, kusamele kuyolungiswa ngoba yahlala sekusele u-2 weeks ukuthi ihambe, uma wayahamba yogana. Le ngane kahle kahle itholakalise komalume ngamanye amazwi, ngoba ayikho inkosana ezalwa konalume bayo. Inkosana iqala ukuzalwa kubo, inkosana izayelwa amacansi nakulelo khaya, izayelwa egcina kulelo khaya, izayelwa kulelo gceke, unini ecacile ephelele, engaze uniwe bese ezibula ngenkosana, besithi igama wena uyinkosana, ngoba lezi inkosana zamayikhandele, leli gama liyayicindezela lezi ngane. Ingakho iningi lazo zingayi phambili, ingakho iningi lazo zaphuma ney'nkinga ey'ningi ingqinamba, uthi ihlezi nokuthi yona abazali babo bagana, bona baganana i-right la ikhona. Imisi ithi ihambe iya kubantu bamanga beyivezele ukuthi wena ufunakala komalume, bese ethi lo uba hhayi bahlangene laba bazi bafunana. Labantu bamanga banamanga vele isidingo sabo. Uhlangana kanjani komalume wakho wena uzalelwe la, umakho uthola usuku la wena, umakho ngishade nakwayimaka, kanti ingane yahlala esezoshada unina wayo. La bantu bamanga baqinisile mabethi ifuna into zawo ziphethwe komalume. Ngala ithwesa ubuqu benkosana, ibizwa ngenkosana, liyayishaya-ke leli gama lomkosana, ibizwa ayikho inkosana etholele komalume bayo. Inkosana iba nomsamoti, iba nekhaya elilodwa ukuthi ngizalwe laphana, ngitholakala abazali bami sebacaca kudala kwami ngitholakala mina. Ayikho inkosana. Ubona abantu abaningi bengaqondi ngomkosana beney'nkinga, ingoba bavele bethola ingane bese bethi inkosana, thothi ingane siyadumoloza ngoba ili gama lomkosana libizwa nombani. Ingakho ngisho umafungase kungabizwa noma bangasho ukuthi umafungase, uzwe ngisho insizwa seyifunga odade babaganele kwabantu, kuthiwa ngemfunga utholakele endele kwabani. Manje-ke ingane uyibona idomoloza iney'nkinga, ingane akuyeki phambili, and nazo zithola ukuthi thina sitholakala emshadweni si-clean, ayikho into esixakile, kanti ingane itholakale sekomalume bayo, idinga kusafuneka kuyolungiswa, kuthethwa amacala ngoba sekuyicala nje ngoba itholakale sekonalume bayo nje. Sekumele iyolungiselwa, iphinde kwenziwe into ey'fanele ngaphambi kokuba ingane ibize ubaba ngokusemthethweni. So abantu-ke ababaqaphela abantu abahlola uma ngabe ingane kwenzeka kuba nalowo mshophi ukuthi ingane bayikhomba komalume kodwa izayelwe ngala, ukuthi kusho ukuthi lento lena naye abazali ababonanga ukuthi isisu sahlala kusengala sekuzoba iy'nsuku zokuthi mhlawumbe kuyashadwa. Into enganjalo ihlezi yenzeka and abantu abaningi iyabashaya loo nto kakhulu, bese bethi hhayi ngithola inkosana, ngibe nenhlahla ngaze kule nkosana, kanti ingane ihlale konalume bayo. Iy'mfuno zawo zonke isaphethwe kuphi? Konalume bayo, ngoba idala bese ijabule kakhulu, zathi cha mzukulu thina siyagcina, kulungile, ungaba usibani leli, ngoba basuke sezazi kudala idala ngokuqhamuka komntwana noma ngokuzalwa komntwana. Into edatha abantu abaningi bebe ney'nkinga bedomoloze ingoba basephethwe komalume, bathwethe bazi inkosana. Inkosana ayiphathwa kwamalume, inkosana itholakala esibongweni, unini ufike egcwele ethe engazoniwe, bethi maqala behlangane sola mase kuhlala isisu sekuyinkosana le, ngoba ucace wafika la ekhaya engakaze oniwe. Kodwa ngoba siyayikhandela, sinenkani, isintu sibuhlungu, siney'nkosana ey'ningi kwazo, and leli gama liyayikhaba lezi ngane, ziyadunguza iy'nkosana ey'ningi, angifuni ziyadunguza ngoba ziyagula, ziney'nkinga nje ey'ningi iy'nkosana. Bhekeni loo nto leyo, abantu abaningi yabashaya. Ku-DM ufuna inamba yami, ku-DM ku-WhatsApp awenzi sengathi singabangani, nkosi yami nginenkinga ngahlushwa yiphupho, cha,
ngicela ukwazi ukuthi mase ngifuna ulwazi ufune ngenze njani. Ake nizameni ukurespect isintu ngoba kodokotela niyaba-respecta, ey'nyangeni niya-respecta kodwa isintu nisithatha kancane. Futhi ngake ngithi nje mhlawumbe u-95% wenu isintu sithatha kancane. Ngiqinisile uma ngisho njalo, angidlali. Ake nizameni ukwazi ukuthi ngicela ukwazi ukuthi uma ngabe sengifuna ulwazi personal kumele ngenze ngani. Ake nihlukaneni sengathi sihlala ndawonye noma siyazana noma sizalwa ndawonye, asazani, cha. Ngiyabonga ithuba.